Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel Fingy here. Please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngoba bebuza ukuthi ngikuphi guys ngoDecember i-account yami ile yaba nenkinga ngaba demonetized kwaze kwaba ngoMarch uphela ngithola option ethi reapply because indlela engangizama ukulungisa ngayo ayivumanga. So ngayenza ke leyo option ileyo nto ke beyenza ukuthi ngingakwazi ukwenza ama video ngoba bengingekho motivated ukuthi ngibuye ngenza ama video ngazi ukuthi angizothola lutho. Namanje ngiyawenza kodwa ngizothola imali manje sengiyoze ngiyithole May njengoba April ngizothola May because usebenza inyanga mase uyahola kulena enye ngicabanga ukuthi kunjalo ingakho ke bekade ngifake i-Capitec account la bengithi ngicela ningisize nje ukuthi ngikwazi ukuthola idatha. Okay senizwile ke guys bekuyilokho ngoDecember ngathola i-email yathi account yakho inje ngase ngiyilungisa leyo nto hayi kwabuye kwathiwa no awumithi ama requirements or police whatever zonke lezo zinto lezo sekulungile ke kodwa guys ku dry imali ngize ngithole ngoMay asiphumeni ke kulokho ngoba phela nana nisafuna ukufaka u10 why hayi mina ngisethi kodwa bengicela kahle umoya wesonto asiphumeni ke lapho kodwa le video ungayithathi serious le mase sikhuluma ngothando nesithembu ngoba nami ezinye izinto nje ngiyazibuka mase ngithi hawu what if ngempela uMakhumalo what if yena u-first wife wabanjwa iminyaka anicabanga kanjani yabo lokwehla kwenyuka kwakhe manje kule season and ulandele eduze kwababa umseleko ufike enze meeting noMakhumalo uyeza neyakhe yabo baba umseleko uyi-manager uMakhumalo uyi-assistant manager ngoba ubaba umseleko kwenziwa kwakhe naye maye babiza futhi sithi hayibo ngoba phela iy'namba zabo unazo futhi uyababona bonke everyday washo njalo nanguMakhumalo wenza into efanayo nana niyibukisise lento umakhelwane lapha ezansi angithi ngiyakhumbula ngoyilanga la Membeso lo Membeso uma yini wathi kubantu akukho la kulapha ezansi hawu yabo sasho mhlawumbe usho ukuthi ezansi ngoba indlela ibheke phansi kanti ezansi vele ezansi kamakhelwane what if umshado wama ngoba ingane asazi phela wayemncane uyena first wife yikho futhi engasabanga umamkhulu ngoba yazi ukuthi umamkhulu usendaweni yakhe yikho futhi yikho nje engabasabi yikho nje ekhuluma nezinto sithi hayibo like i-meeting for ukuthi ingane 16 years ago yathi awusiyena umama and uyasho yena ukuthi wayesho lento ngambiza ngamtshela ukuthi ke njengoba sisonke la egcikeni mama nakuba phela wayiveza leyo ndaba umayeni wayiveza ukuthi wakusho kodwa nayo into esisibukayo yazi sibukana ukuthi small problem isolve abantu abawu2 ngaleso sikhathi njengokuthi nje umayeni washo ukuthi kumpilo hayi ke njengoba ula ekhaya sonke siboma bakho and kupossible ukuthi umpilo maye ngale gogo wakhe babesho ukuthi hayi nanguma wakho mayisedidekile ngoba phela vele engadideka mawuthi wayevakasha ezofika ethi ma ngapha mayisebuya nangale athi ma and ngangenzeka futhi ukuthi ngaleso sikhathi kwenzeke ngakabi khona Makhumalo yazi asisazi Makhumalo wafika kuqala eMzumbe indlu yamacele iyayizwa mibheli sizwa ngayo mase izinto wafika kuqala kodwa izinto zakhe zenziwe emuva umayeni wahamba wathi uthatha ibreak zonke zakhe izinto zenziwa fast ngoba umayeni unayo inyongo lapha yakamseleko manje kumahliphi kodwa siyabona amahliphi mase kukhona omunye uzobuya la esengicela ningaxoxi indaba zabantu nihliphi izimizi ade bebizwa ngemkhovu hayi izolo ku DSTV sizwe igama lesimkhovu
angazi ukuthi kanjani ukumkhovu nokungahloniphi kuhlobene kanjani. Kuleya enye episode kathiwa bayathimisa izinto, balanda izinto bethimisa. Shuthi phela kunomthakazi. Manje uzothi yimi olanda lezi zinto ezingekho right ngizisho yimi, kodwa zade zikhulunywa ku-TV. Yabona isithembu osishoyo isiZulu leso isithembu esiyisintu sesiZulu ukuthi sasakhelwe umlando wokuthi ingane yonke ingane ayikhule nobabe eduze. Lesi-ke sisibona lapha ku-TV, ubaba wakhona ukhuluma izinto ezenza ukuthi amakhosikazi akhona abukane ngamanye amehlo. Nakho nje kwakhulunywa indaba ukuthi khona olanda izinto ey'ngalungile, waphawula uMakhumalo wathi bantu stop. Wathi uMacele ehleka indaba yokuthi ulwandle uzoba umuntu omkhulu unabantu abadala. Wathi uMakhumalo shuthi asilitholanga-ke lelo hlaya. Asayibo, like kwenzakalani? Ekuqaleni besazi ukuthi yonke into ireporta kuMacele, siyibambile sihambisana naye ukuthi uMacele vele umamkhulu ngeke zimeqe zonke. uMakhumalo akasafuna ukweqiwa yinto manje, ngisho ihlaya. Kanti uMacele yena wayehleka ukuthi akamthembi ulwandle or akamboni ulwandle as lowo muntu. uMakhumalo asisho ukuthi lisijombile ihlaya athi ngikhaliso ke-ambulance. Thina sazi ukuthi phela endaweni kulaba abajajayo-ke, yabo laba abajajayo yilaba abaphuma kulezi indawo engikhuluma ngazo. Komakhelwane uyazi uma kunomshado noma ungayanga khona, ngeke ukuthi ubhuti wakhona sombuka ngenye indlela. Bhuti wamakhelwane oshadile endaweni, uthini ngekini ngobhuti bakho? Cha, siyahleba phela, ukuhleba kube ukuhleba, ukuhleba akube ukuhleba. Ayikho into esiyibhidlizayo, yinto ekhulunyiwe laphaya uMacele se-reflector, ngoba nobaba uMsleki wakwa-reflector wasitshela ukuthi unkosikazi wami engangimthanda kakhulu wahamba emhlabeni, khona abantu abangisabisa ngokuthi bengangishiya. Angithi usekhuluma ngomuntu ongekho manje, osesikhathini esisemuva. noMacele kuya-reflector, kodwa uMacele reflect u-half. Akasiningani u-100%. Yabo nje incane into esiyifunayo kuleyo ukuthi makhelwane kanjani leyo. Angithi siyazi ukuthi uMangwabe step sasisemcimbini, kwakuwumcimbi wakabani, kwakuwumcimbi wakaMayeni. Wayemenyiwe wafika nosisi wakhe wase wahamba wasubabonakala le-walk. uMacele wayephuma eShoprite nosisi wakhe. Usisi wakhe-ke wahamba uMacele ephethe uplastic, angazi wabeka walinda ubaba uMsleki kwasiwabona ukuthi bahamba ndawonye. uMayeni babe yingane ngase babesafunda isikole kanje ngoba babala 1997. Makhi hayi basixoxele, kodwa besisho ukuthi le iyasabisa kulaba phela abaphuma kulamakhaya lawo oshawa womama wakamakhelwane. Yabona amakhaya lawo iyasabisa kubona. Kwabanye-ke hayi ayisabisi guys, ngisho namasonto amanye ayayivuma ezinye izinto. Mina ngisho la kulamakhaya lawo oshawa umama wakamakhelwane ukuthi esitobhini ubonakale ungaqondakali ukuthi ube umeni obani, ubalekela umama wamakhelwane kuleyo makhaya lawo. Hayi yabo lawo makhaya lawo nje phela amakhaya awafani amakhaya. Lawo makhaya lawo kuthiwa akabahloniphi obhuti bakhe. Lawo makhaya lawo-ke ilawo-ke kuyajajwana laphayana. Yikho nje iy'ngane zakhona uma sezibandala zihamba ama-therapist, ngoba uyajajwa. Kodwa khona ukujajwa kakhona kuyaqondisa kwesinye isikhathi akuqondisi. Kodwa nje kulawo ngoba sengathiwa ufunani emotweni ngabani, yabo
Kwamanye amakhaya ziyaphumelezwa iy'nkulumo futhi zingafihlwa. Noma wakho beze kuye bezomtshela ukuthi hey makhelwane, asihambisani-ke nale ndlela le ethi. Nesonto liqoqe khona lapho uma kuhlangane nesonto. Amanye-ke amasonto-ke wona-ke anti ayakuhlanganisela ikusasa khona lapha e-KZN. Nami likhona elinye isonto kwangathi nje khona lapha e-KZN. Ngiyalibona lelo sonto lelo. Angathi ngangixoxela leyo ndaba leyo. Yabona lelo sonto leli enomalume nobhuti abazi nje ukuthi umhlaba wonke bayawazi. Angisho kabi bona labo banayo ingcindezi bona. Bayathanda-ke futhi ukushado usemncane. Ingabe bengithini ngoba sengila ihaba lami. Hayi guys, phela manje ngithi sengenza kakhulu ngoba ngiyenzela ukuthi nje kubuye yonke imali yami u-YouTube ayidlile. Ngicela ungixoxa into engingayibuzanga. U-YouTube ngiyenzile imali wablokha-ke i-account kunemali. Ngithi-ke nje mabebuya bazobuya nayo le mali ithi sa makulunga. Kuphi guys? Baqala phansi. Ilungile yona leyo nto. Yabo ama-ofisi ongakwazi ukungena wokhahlela iy'cabha uyobuza. Hhayi ngeke, kodwa sizothini-ke? Akufani nokuhlala. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Bye.